Kuyi-bucket system, yayibona musi-bucket system. Yayibona uyangazi noma niyazi lama-bond freeze. Awayazi lento engikhuluma ngayo. Uma i-ring yakho ka-20,000 ulapha endlini yangasese, ivele iqathakele khona. Analogy yenye analyze othisha yefundisa ivele iqathakele khona. Enye into izothi angijike ngishiye ngiyeke, kodwa enye into uzocabanga i-value yayo bese uyofuna i-plastic. Haleluya! Uyofuna i-plastic. Uma futhi ukuqala ubona ukuthi ayenele uyofuna indwangu vala amakhala. Ubusu uyakhona uphelekelele ufake hayi ukuthi ikubukela kahle lento, hayi ukuthi bayithanda lento, kodwa ucabanga imfeyenu lento wena phakathi uzofaka isandla sakho uyihalaze uphelekelele uthi Yesu wayengashiywe kodwa baba wabuka into uthi esaye kuyo. Wayengapheleli wathi bayabheka wathi angikaze nje isono sasibuye wenziwe isono kwangathi uyamshiya waphelekeleni uNkulunkulu. Uma Jesu ezwa uNkulunkulu ephelekeleni, uma Jesu ezwa uNkulunkulu ephelekeleni, akazi uJesu akhale wakhala kanye ngesikhathi yakuLazaro, kodwa kwesibili la ekhala wazi ubaba ephelekeleni. Wayengaphekeleleni lelo phakethe kwakhona mina, kulelo phakethe wayihalaza mina, kulelo phakethe wayihalaza wena, kulelo phakethe kwakhona amanyala akho wakuthatha phakathi. Nkulunkulu wami ungishiyelani. Wayengamshiyile kodwa izono zethu zamenza umfulathela. Awuthanda sesheke uthuma ngaphambili. Wayengaphekeleleni kodwa wayihalaza mina. Wayengaphekeleleni kodwa wayefaka isandla ukuze angixoshe phakathi kobubi indodana yomuntu obabuyingozile inkosi yalula isandla ukuze ngitholakale mina. Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Ngesikhathi uNkulunkulu ebheka lena kodwa